Sanibona bafethu uvane lo. So namhlanje sizokhuluma ama-positives nama-negatives ale game le ade idlala namhlanje. First away game i-Orlando Pirates ade idlala against i-Marommo Gallants bafethu niyibonile leyo game bekuyigame emnandi kakhulu bafethu. Second loss of the season i-Orlando Pirates. Mina ngikhumbula kahle i-Orlando Pirates first game they played against iSkhukhune United they lost ngo-1-0. Kuleyo game esasidlala ziningi izinto esasiyi-wrong kuleya game leyana. Orlando Pirates ke ize kulo mdlalo lo abadlali abaningi berestiwe. Abadlali abaningi ukubala uMfukeng ukudlala umdlalo njengombule. Umbule akayidlalanga igame namhlanje even though uMfukeng watholile ama-minutes second half. Nawo Makgopa simbonile ngena second half. So ngizoqala bafethu ngizoqala ama-positives ale game. Yebo even though izinto zingekho mnandi but ke bekhona ama-positives. Abekhona ama-positives maningi ama-negatives ngizogcina ngawo. So nje ngicela nje uhlale le video ungitshele wena wakho ama-positives nama-negatives. So ngiqale ngama-positives. Ayisolo mfana lo uMariko. Yabo I was skeptical seeing uMariko eqala namhlanje because I haven't seen him eqala umshita. Sengambona wathola ama-glimpses ethola ama-minutes umshita. Yabo uya show up. So I saw him play namhlanje. I was really impressed. I don't wanna lie. I was really impressed. I thought umshita uzoflopa namhlanje but I saw him playing. Yabo uyakwazi ukurecover ibhola and yilo nto esiyidingayo ku number 8. Number 8 kumele akwazi ukusebenzisana noSehlendulo. uSehlendulo lapha bekwazi ukusebenzisana benayo uMariko bafethu. Indlela ade bedlala ngakhona esiswini bebeyibambile igame. Yabo. It was a good game. It was a good game. We saw first half Orlando Pirates create ama chances amaningi. I think first half create ama chances awu9. Yabo sihlulekile ukwa convert lawo ma chances. We saw Teto Maswanganyi score igoli elihle bafethu. I didn't see a lot of Radiopane bafethu. Radiopane I don't know mina but I didn't see Radiopane create ama chances eboxini. Yes, I saw him cishe walikora la goal elikora uTito bese shwebile uTito lithola ke ibhola alifaka enethini. Cishe wakora bafethu Osuna Police. Yabona nje namhlanje uWashington Arrope goalkeeper weMarommo Gallants awubevimba impela because Orlando Pirates first half ibiza ngempela ibishisa ngempela Orlando Pirates first half but ke Washington Arrope for me he is the man of the match of the game le udlala ngempela Washington Arrope. Orlando Pirates uyincishile ukuthi ithole ama 3 points. We saw a couple of penalties lapha nalapha urefi ke akafunanga ukuyi-entertaina leyo nto. Simbonile umdlali ethinta ibhola ngesandla bamuyisa noSuna Police but ke I don't wanna complain. It's part of the game. Ayeke VAR la South Africa sesakujwayela lokho. Second half I didn't see a lot of Orlando Pirates as creating ama chances amaningi ku second half because I saw uMakgopa engena. uMakgopa ungenile bafethu. He didn't do a lot. He missed an opportunity. Angazi nomusha ukhahlele ngo left noma right in but ke umjudu ushaya eceleni. Yabo ube nawo uMakgopa dona la ube nawo ama touches are dangerous a creator phambili. Yabo ube more involved lokudlula uRadiopane which is a big thing for uMakgopa because umjida aqalanga kuba uqalile mhlambe Orlando Pirates ngabe kwazile ukuthi iwine le game lengamagoli amaningi but ke akayiqalanga igame uqala ebenchini. Uthe ngena nje waba ne-influence eningi ukudlula lemfana le uRadiopane. Second half Orlando Pirates for me I don't think they were deadly. ama substitutes abawenzile bengayenzi sense but ke I don't think they were deadly abachita. Okay, so ngiza kuma negative ke manje. Ama positive sengiwabalile bafethu ngasho ukuthi Orlando Pirates ibingichaza kuphi nakuphi bapha abadlali abangichazile. Ma negative ke manje ngene ama negative ni. Uqale the elephant in the room. The elephant in the room, we are still conceding ngamabhola ahamba phezulu. Namanje season entsha le. It's the new season, we are still conceding ngamabhola ahamba phezulu. Asikwazi ukudefend amabhola ahamba. Angazi mfethu, angazi noma mhlawumbe management noma mina, mhlawumbe angazi. Last season Orlando Pirates yayihlulwa ukudefend amabhola ahamba phezulu. Yenzani imanagement? uJose wanga renew contract wahamba uJose. Orlando Pirates yaba linked no coach omusha okuRulani Mgwena. Ekubeni linked with uRulani Mgwena wafuna ukufika ne-technical team yakhe entshantsha. Leyo technical team ibizosiza lapho nalapho because they see ukuthi ama set piece ngokwami ama set piece iyona Orlando Pirates into elokha kuyona. Ama team amaningi they always do this. Ama team amaningi right now indlela abadlala ngayo sebenzisa ibhola balifaka eboxini. Thatha ibhola balifaka eboxini bayazi ama defend Pirates awakwazi ukudefend. Sidalwa ke nje awakwazi ukudefend amabhola hamba phezulu. Cha, Orlando Pirates athi cha asikwazi ukuthi siyexosha i-technical team because wena ufuna ukufika neyakho asikwazi ukuxosha uncikazi. Kwathiwa nje cha Rulani ngeke uzuba ucoach umusha.
Uzoba ucoach omusha, thina sizolanda ucoach omusha uAbdeslam Wadu uzofika yedwa. Kwahamba uJose. Kwasala i-technical team ebuhlilo ukutshela ama-defender, behlilo ukudefend. Ebehlula because uJose Rivero ngiyazi akwazi ukuthi ayocoach ama-defender ukuthi akwazi ukuvimba ama-set piece. Ile technical team le. Akukho isho umuntu oyedwa kwi-technical team yePirates ohambile. Akukho isho. Yabo staff ebesebenza noJose. uJose wahamba nalo muntu afika naye. Akukho isho umuntu oyedwa obesiza iPirates kuma-set piece. Wahamba na. Bonke labantu laba besebenza noJose la season kwi-Orlando Pirates bakhona. Alukho ushintsho olukhona. It's still the same thing. It's still the same thing. Angakafike kubadlali. Ngizokhuluma abadlali le game. Badlali le game lo mjida lo. Mashilioni Makai. Angikwazi nje upronounce igama lakho ngixolele. My guy. Hayi kabi. Kubi. Yabona ungaboni wena uthi kubi. Angifuna uqamela amanga. Umjida uyayishaya iposition yakhe as a right back. He plays as a right back. Kodwa as a right wing back, he doesn't give Orlando Pirates nothing. He doesn't give us nothing. There is nothing this guy can give us. He doesn't do anything at the back. You saw him ngosikhathi kuzokora uClifford. Ubembelezela uClifford. Wamphathela ikhwama waze wakora uClifford. Ball watching eboxini. Ibhola lihamba phezulu. Why uball watcher as a defender? Uball watcher ibhola lihamba ma. And that's the thing. Iyona mentality le ebheda ngabadlali bethu. Iyona mentality le. Ibhola lihamba phezulu. Wenzani wena as a defender? Uqalazile uthi khona umuntu oseceleni kwakho. Akekho ukhona umuntu oseceleni kwakho. Liyangena ke ibhola Orlando Pirates iyadliwa. Yewuphinde ungene. Khohlwa. Yawo mangena futhi mewadlala against iMamelodi Sundowns. Yabo ma. Bethi ngizoya egoli. Ngeke ngisaya Nkosi yami. Bethi ngiyibukele Sundowns. Ngeke ngisaya. Angifuni ukuyohlambalazeka le. Angifuni nje ukuyohlambalazeka le. Ngizobuya kanjani eThekwini? Ngushawa le. Ngizobuyiswa angazi noma ngiyobuya yini. Angazi noma ngiyobuya. Yabo mase ngithatha isinqumo sokuthi ngiyobuka iPirates idlala neSundowns Orlando. Angazi noma ngiyobuya yini lapha. Mase yafika lo coach adlalisa uMoshilion. Ngiyongena egroundini Nkosi yami. Bawongibopha inkosi impela. Bawongibopha nje. Because ngiyongena egroundini mase kungenwe ngayo lo mfana lo. Mase aqala. Ngiyongena egroundini ngiyomshaya. But ke sidlule lapho bafethu. Tsepang Moremi lo mjida lo ngimhype kakhulu. I saw a lot in him kumaZulu but into asenze leyo namhlanje I didn't see ukuthi yini afakwele yona yini ayiqalilile namhlanje. Angisibonanga isidingo sakhe sokuthi aqale namhlanje uSepang Moremi. Usibelebele created ucreate ama chances are meaningful usibelebele more than uSepang Moremi lo dlale i45 minutes yonke. Udlala i45 minutes yonke kodwa ucreate ama chances are meaningful usibelebele edlala ama minutes amancane. Sipho Chain angifuni ukukhuluma nje ngawo. Ungijabulisele mfana lo bafethu uLebo CM udlale kamnandi umjida sengikhohle kumbala lapha ama positives umjida beqala namhlanje shaya debut ungidlalele kamnandi umjida.